Njengoba sokade kufundisene sathi umuntu wesifazane
dadewethu lo ukuthi uyena ozoba i-vice captain. Kujwayele ukuthi amakapteni nje bazalwane bonke ngoba ngisho ngabe i-general captain noma ngabe yini kodwa vele kukapteni. So ngingakuthandi ukuthi ukapteni onjani kodwa nje ukapteni ngoba ugcina sesibaweya bazalwane ukuthi khona ukapteni okanjani la. Ukapteni nje umphathi ngoba ngabe uvice ngoba leka vice yenza sengathi ingoba khona ukapteni then wena vele uyivice kodwa nje ukapteni. So noma ngabe sekethe itheku nimkhethile nina ngokubona nina ukuthi mhlambe uyena enibona ukuthi angahamba phakathi phambi kwenu, but ngiyakholwa ukuthi umuntu kaNkulunkulu omkhethile because singafisa thina ukwenza into kodwa ekugcineni okwenzekayo vele lokhu asuke uNkulunkulu ekudaliwe. Ngizothi-ke kubantu abasha futhi-ke ukapteni in as much as simthula eseketheni itheku but sinalento yokuthi ukapteni nje mase simbone egqoke ibhande siyazi ukuthi ukapteni ivolontiya alinakho ukuthi ukapteni wakephi yena lona because awazi ukuthi awunakho futhi uzothi hayi mina mangabe ukapteni maphumule engakashoni ukuthi okumina and then ubanike mina but ukapteni ngakho angifuni ukusho mhlawumbe kumavolontiya kumavolontiya itheku sekhethe kuphela kodwa nje uma singabantu abasha sonke simazi ukuthi ukapteni ungumfowethu and uhamba ngaphambi kwethu and thina kufanele simhloniphe and kufanele simlalele. Bazalwane angazi ngempela ngibe situationship elithiwe kathulu kodwa-ke angazi ngizophakamisa nje yazi ukuthi siyamazi simgqokisile thina kodwa ngiyafisa ukuthi dadewethu ukhetheni uzakithi ngiyazi ukuthi siyasijwayela nokuthi sithi nje uzakithi ngoba vele sijwayele kanjalo kodwa ngoba phela uNkulunkulu usembeke kule ndawo yokuthi ahambe ngaphambi kwethu asimhloniphe. Ngizocela ukuthi ukhetheni uzakithi aphakame nje uyena-ke ukhetheni wethu uNkulunkulu umthathele. I'm sorry, I'm not the way you paint the picture of me. I'm sorry you chose to stay. Big mistake, play the game. Should've never given it away. No, I didn't mean to. You get hurt at all. I appreciate the time with you. My heart when is when I'm with you. I don't think we're compatible. It's just not impossible. No, we all kinda selfish, baby. Please don't judge me, please don't. I think I need to. I just need to go ahead and leave. Be lonely. Ngiyabonga inkosi ibe nani. Amen.
nimamukele. Sezwana bazalwane? Njengalokho ninjani? Nimamukele. Umuntu uyena osukayo ayeZCC ayokwamukela ini? uKristu. Sezwana bazalwane? Indaba zaseZCC zonke zilapha kwaJini. Kodwa umuntu othatha isinqumo wathi namhlanje ngiyahamba ngiyomamukela uKristu abe yini? Abe yinkosi kimi. Ukuxabana kuvela lapha nobangena. Ngoba siyifica indaba zethu kungekho zondo omunye. Kungekho phakamelo kunomunye. Angibonge igama lenkosi. Ngoba umuntu nomuntu uyena othi nje bazalwane osithathela isinqumo sokuyomamukela uKristu. Uthi levice umbhali hambani nikuye. Kodwa into yokuqala kufuneka uyenze ukumamukela. Ngoba ngeke uhambe ubuye babamkhize ungazange umamukele. Base ngakuzona ngomshana. Bangabe ungakhuleki nawe. So lesikhathi sokuphuma ngo-12 years manje. Uthandaza. Uthandaza lentombazane. Angibonge igama lenkosi. Ngoba once wafaka ibhande ebovu khona izinto ezike zivuke endleleni. Zikutest ukuthi ngabe ukhethwe kahle. Angibonge igama lenkosi. Kodwa uma ngabe
Amen. Elifundeka kanje lithi njengezingane ey'sanda kuzalwa langazelelani ubisi olunokomoya. Amen. Ebese lithi-ke lona olungena nabonakala ukuze likhule ngalo kube ngukusindiswa. Amen bangcwele. Injalo nje inhliziyo yami iviki lonke sekusondela ngithi mina no ayikho into ekumele ngiyikhathaze ngayo kodwa mangilangazelele yena kuphela. Amen. Akufane nengane yona elangaziselela ubisi kumzali wayo. Amen bangcwele. Ngiyakubonga nje kakhulu bazalwane amasekhetha akwazi ukuphumelela nakuvezile ukuthi le nkonzo bayayihlonipha kakhulu kuphela banesikhathi abangazange babe naso. Ngiyabonga ihlobo makhelwane kunangefamily yami bazalwane esuke eMaritzburg. Amen. Nabo bakhona la endlini yesonto basezekusisiwe. Amen bangcwele. So ngiyabonga nje kakhulu izipho ngaze nangila shothi mina ngiphathe plastic ngiyakuvala ngiphethe plastic. Amen bangcwele. Ngiyabonga bazalwane engenzele bona angikwazi ukuthi ngingachazela abantu ikomiti labantu abasha laseThekwini. Amen. Ngifisa ukunitshela ukuthi nina selithole umsebenzi ngiyaqasha uma ngabe uJehova engibusisa ngomendo nina ningama-wedding planner. Amen. Kodwa into engiyenze la iwukhini. Amen. Ngihlelile uningi nihlangana nihlukana nifonelana kuwhatsappwana ama-meeting alate